kwamadimoni onke nokuphulukisa kwezifo. Awusho kanye nami ayisebabili. Jesus. Bonke. Wabanikeza amandla. Wabanikeza negunya. Nokuthi baphulukise amadimoni. Kunamandla wena unikeza wona. Amen. Obangenza bamadikise ya. Wangenza ngazi ukuthi uma noma isishosho siyasulula. Yingoba ngafunda lencwadi. Ngakwazi ukuthi noma ungaletha umuntu ongakwenza because inegunya. Ngizothi mina namhlanje mntaka baba sesiyathandaza kunamandla onikezwe wona. Haleluya. Kwaba negunya, igunya yini? Igunya elokuthi uma ukuthi uhamba ngomgwaqo uya le kunama traffic cop. Yes. Igunya ilicense. Yokuthi unegunya lokuhamba kulomgwaqo noma ama traffic cop angakubamba. Kodwa ilicense iyakuvumela ukuthi ungahamba. Kuyazwakala abazalwane. Kanti amazwi ethi iBhayibheli isikhathi ababiza wabahlalisa phansi. Sebahlalisa phansi wayebangakaboni bangakasebenzi ngoba wayesekhona. Wasebanikeza igunya phezu kwabo. Wathi number 1 lizophulukisa abagulayo. Lizokwenza njani? Neyishotha zizosukuma. Kodwa lizohamba ngamandla. Wonke umuntu ozonibona ngeke nikhuluma kodwa uzobona amandla. Yebo. Nkosi yami. Iproblem yabazalwane ngifuna ukuyitshela lento bese ngizothandaza. Kuyenzeka uwe ihealing ingasuki kuwe. Uqhubeka abantu baphulukiswa but wena uyesogwini. Ngoba uNkulunkulu igunya kakhulu kodwa ubungcwele buthanda. Nkosi yami. Kuyenzeka abazalwane ushumayela uqhubeka ushumayela. Abantu bakulalela kanti ubungcwele sobubalekile. Ngoba ukushumayela uNkulunkulu akakuthathi kodwa ubungcwele buyabaleka. Isikhathi abazalwane ngibonile entsibini yasehideni into abaphuca bona abaphuca ubungcwele ngiyawothola ukuthi babe naye. Ay, Nkosi yami. uSathane isikhatheni usifa kuthiwa wayedumise ezulwini. Ubedumisa uNkulunkulu wayesukuma ngenyawo ngoba uSathane wayenamandla wayenika. Kodwa isikhathi uSathane sebonile ezulwini. Kodwa udumisa uSathane bamphukana. Kodwa engayiphuka